Nina bezulu elibhulumlilo ngamazwi, abanye bewubhula ngamahlahla senibingelele sinamukele kephinaphi la wethamele khona i1 KZN TV, igama lami nguphiwe ngwakwamthembu. Sikhuluma nawe ke sisondini endlini zeshamthetho lapho sihamba khona nengwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka. Umfundisi uthula sizwe Buthelezi ongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni kwaZulu Natal. Nokuyilapho khona ke eza nohlelo oluzoshintsha impilo zamakhosi alesifundazwe olwaziwa ngokuthi ke amakhosi legacy plan. Lolu hlelo ke ngempela luza noshintsho olukhulu emakhosini akheleke isifundazwe sakwaZulu Natal njengoba kuneyinhlelo ezinkulu ezihloswe umnyango ukushintsha ke impilo zamakhosi. Asizokuchaza ke okuningi njengoba ke ungqongqoshe ekhona osungula namhlanje ukhonela khona ukuthi ke asitshele ukuthi umnyango njengoba ula ondini uhlanganise ke amakhosi aphuma kuzona zonke ke izifunda zesifundazwe iKwaZulu Natal. Uzothini ke emakhosini siyomthola ke ungqongqoshe nokuyilapho sithi khona ke abakhulume. Namhlanje silapha ondini sihlangene namakhosi aqhamuka kuzo zonke izifunda zalapha kwaZulu Natal ukuzokwethula uhlelo oluzothuthukisa isithunzi samakhosi. Njoba sonke sazi ukuthi amakhosi asebenza impilo yawo onke ephakathi kwesizwe. Kungekho olutheni ongathi amakhosi uma eseyohlala emakhaya aphuma nakho. Nanokuthi njengoba sibona amanye amazinga abaholi bekwazi uma sebedinga odokotela baxilongwe ezibhedlela namakhosi ayalidinga lolo hlobo losizo. Ngakho namhlanje sizokwethula uhlelo okuthiwa amakhosi legacy plan esihlose ngalo ukuhlonipha iqhaza elibanjwa amakhosi emphakathini nokusimamisa isithunzi samakhosi njengabaholi emphakathini. Ngakho ke ngokubambisana nebhange elikhulu iStandard Bank sibese sethula namhlanje uhlelo oluhalaliswe kakhulu ngamakhosi. Ngoba amakhosi abelokho ekhala ukuthi noma esefica ubuthakathaka akukho okubekekile okuseceleni okubhekelela amakhosi nemndeni yawo. Ngakho ke njengomnyango oqondene ngqo namakhosi umnyango wakwaCocta sibone kusifanele ukuthi siqhamuke nalolu hlelo esihlose ngalo ukusimamisa isakhiwo sobukhosi. Silandela ke inyathelo zomntwana okwaphinda ngene owawa evuka namakhosi impilo yakhe yonke. Njoba silapha nje nasondini eParliament elakhiwa uye umntwana. Silapha eParliament lapho kwashicilelwa khona umthetho weNgonyama Trust. Ngakho ke amakhosi alishayela ihlombe lolu hlelo esibonayo ukuthi kuzodala nentshisekelo emakhosini ukuthi nawo abuyelwe ukuzethemba. Ngoba esikhathini esiningi amakhosi abekhohlakala uma kuziwa kulezi inhlelo. Njengomnyango ngewakwaCocta egameni lohulumeni wesifundazwe sakwaZulu Natal sibona ukuthi lolu hlelo luyingqophamlando luvula ikhasi elisha empilweni yamakhosi. Kuthina it is ukufeza kwephupho iphupho esizwe ngalo ngaphakathi elaliphusho umntwana kaphinda ngene, and sithe as show up as Standard Bank to support lelo phupho. We've brought here a team all the way from Port Edward, all over KZN to come and support that dream. So as Standard Bank, it's very important as Hlalisisho City, Africa, ikhaya lethu. So kuqala la at a local level eZululand, and we do digging to innovation and sikwazi ukuthi si create solutions for local conditions kwaZulu Natal and Africa yonkana. So kuthina kuyinto emnandi kakhulu ukuthi sibe a partnership with uCocta providing such solutions for amakhosi. Mbukeli ke asigijime kakhulu siye kuona ke amakhosi sizwe ukuthi ngabe lusho ukuthini ke lolu hlelo kuona ngempela ke engicabanga ukuthi luza noshintsho ke olukhulu nezinguquko ezizokwenzeka ke emndenini nasempilweni ke zamakhosi. Nawo amakhosi siwathola sisasho sithi ke abakhulume. Usuku lanamuhla silithokozela kakhulu singamakhosi sibona lizokwenza ushintsho olukhulu empilweni zamakhosi ikakhulukazi nje lo medical aid
ngoba besibona amakhosi uma esedunguzela engaphatheki ngalendlela esilindele ukuthi isithunzi samakhosi sibona lolu hlelo luzobuyisela isithunzi esikhulu samakhosi ukuthi nawo uma kukhona ukungazizwa kahle anganqeni ukuyobona odokotela angene noma isiphi isibhedlela ebhedlela ezinkulu kube uhlelo lwe-life cover sithokozela kakhulu nalo ngoba besiyasibona ukuthi uma inkosi isihambile ngalelo langa umndeni wenkosi usala usokola ungatholi lutho kodwa lolu hlelo luzokwazi ukuthi kube khona okuncane umndeni ozokwazi ukuthi ukuthole nokuthi inkosi itshalwe ngesizotha kube uhlelo lwepension nalo sithokozela kakhulu ngoba siyabona ukuthi amakhosi noma sekukhulekile beyingakwazi ukuthi ingahlala phansi ngoba manje nanku umndeni obhekelele uma ihlala phansi ayisezukucosha lutho kodwa lolu hlelo sibona luzolekelela amakhosi kakhulukazi ukuthi uma esezwe inkosi ukuthi amandla wasekho isingakwazi ukuthi ihambe iyophumula ekhaya ifake ofanele ayilandele nakho lokho futhi kuyolekelela nakulembango esibonayo egcwele emakhosini uma inkosi izokwazi ukuthi imbeke ofanele ukuhlala esihlalweni isaphila nayo ngoba ngokuhlelo eMisa sichazela ngayo bazokwazi ukuthi inkosi uma isiphumulile ikwazi ukuthola le mali ebikade ivele ithola okushuthi izokwazi ukuthi iqhubeke inakekele umndeni wayo sithokozela kakhulu lo hlelo sibona isithunzi sobukhosi sibuyela esimeni saso sikuthokozela kakhulu ngicela ngokukhulu ukutitfoba ngibingelele kumsasati lokhulumayo inkosi Mathenjwa eManyiseni inkosi Lulekwa Tusokuhle Mathenjwa lotala inkosi Mbutfu ubabe uButhelezi sophinze futhi wenda lokho ke ladume ngako namuhla watositfulela lihlelo labasithembise lona kuqala sithi lato sibuta tikhalo netinto lesitifisayo ezemakhosi njengoba phethe lo mnyango luhlelo lusho lokukhulu ke emakhosini for instance njengami mina nje medical aid bengingenayo bebanginiketa James at which I know ukuthi uJames ihlelo lakhona alukho luhla alicuzisi kahle kwatise neliholo lemakhosi lisuke lingasuluhle ukuthi accommodate lawo ke lathe xhaxha ke eDulu kofa namuhla emise ufikile kithi atositfulela ukuthi utosilethela iplan yokuthi emakhosi atokhona kuba nemvo lesalayo nangabe sekagugile njengoba kwatiwa ukuthi wonke umuntu phela uyafika la khona retire khona nemakhosi nyalo ngeke asabanga nebamva babo ukuthi sekumele azayo ayongena kagoqa nyawo ukuze alokahola satokwathi usinawo masekashaya lo mnyaka sekabuthakathaka akwadi kushiyela abantwana asihlalweni asisekhona ukuthi hayi sengikhathele mina kunemakhosi ke leswatiyo lesingeswacazulule ngeligama leswatiyo ke thina ukuthi hayi sekakhulule nemambala sekatokhona na ukuphumula kahle makaphumula ukuthi atochubeka lokahola luhlelo phinze futhi lichubeke lihambe phambili lisifake ku-medical aid lehlelwe nguye babe lethi thina sitawubhadala 25% and then Cocta will pay the rest which is 75% sijabule kakhulu ngiyitiva ngitfobekile they included ukuthi imali lestovame kuyikhipha thina it was supposed to be close to 3,000 but then masekuncishisiwe sekuphula tibalo it will be around 600 and something rands then Cocta will take care of the rest sijabule kakhulu kubaba uButhelezi singemakhosi sidlulisa kubonga kakhulu sithi shenga ngiyathokoza kakhulu msasati inkosi kubusisa sikujabulela kakhulu lokho kwenzekayo ngoba isikhathi esiningi amakhosi abekade esinoma engaphilile enganandi egazini angakwazi ukuthi anakekeleke ngendlela efanele njoba medical aid kade ngekho siyakujabulela ukuthi asezothola usizo oluwafanele amakhosi futhi oluwanikeza nesithunzi esifanele bese futhi sibonga nange pension fund amakhosi abethatha isikhathi eside esebenza kuze kube ukuthi kufika isikhathi sokuthi inkosi idlule emhlabeni ngoba beyingekho enye into ethembele kuyo okodwa kwamanje inkosi izokwazi ukuthi ithathe umhlala phansi isikhathi sisekahle ukuze idlulisele kulowo zobe efanele uthatha isihlalo inkosi futhi ikwazi ukuqhubeka nempilo yayo ingaphazamisekile. Apart from medical aid ezotholakala apart from dignity plan ngoba uma sithi we're looking after amakhosi and restoring his dignity yobuholi bendabuko kuqala la this product that we have is
called Employee Protect, and we've made it specifically for amakhosi to make sure ukuthi siyabanakekela nabo noma kukwenzeka anything that can enzeka empilweni zabo, but we'll be there partnering with uCocta to make sure ukuthi we restore dignity to amakhosi. Mbukeli ke njengoba sazi ukuthi ke lo mnyango waphinde waqhamuka ke nohlelo ke olubalekile oluthinta ke ukuthuthukiswa kwamakhosi ngasohlangothini lwezemfundo. Siyafisa ukuthi siphinde sizwe ukuthi ke inhlelo zalomnyango sezihambe zafika phi njengoba usuku namhlanje siphinde sabona ke ungqongqoshe ekhipha izinsiza okufaka phakathi ke nama laptops azolekelele ke amakhosi ukuthi ke aqhubeke nalolu hlelo njengoba kulindeleke ukuthi ke ingxenye yokuqala yamakhosi ayingxenye yalolu hlelo iphothulwe ke ngoDisemba, kodwa siyafisa futhi nakhona ukuthi singageqi amagula ekhona ke ungqongqoshe ukusilandisa ngalolu hlelo uma sithi ke abakhulume. Uhlelo lokufundiswa kwamakhosi nokwahlomisa ngamakhono sibona kuyisekelo esemqoka ekuthuthukiseni ubuholi bamakhosi. Siwumnyango ke wakwaCocta siqale uhlelo lapho oqeqeshwa khona amakhosi angama-50 eNyuvesi yaKwaZulu Natal, lapho efundiswa khona ngezifundo zobuholi, ezokuphatha nayo yonke eminye imikhakha ezokwakha ubuholi emakhosini. Sikwazile ke namhlanje ukudlulisa nezinsiza kusebenza ezifana njengama laptop nama printer ukulekelela amakhosi ezifundweni zawo. Amakhosi ke akulolu hlelo aqhamuka kuzo zonke izifunda kusukela ezansi ogwini uziyoshaya phezulu eZululand. Okuwumnikelo wethu njengomnyango ukuthi amakhosi kakhulukazi amakhosi asanda ngena ezikhundleni akwazi ukuhlonyiswa ngolwazi ukuze akwazi ukuthuthukisa imiphakathi yawo, akwazi futhi ukuthi adlale indawo yawo ebuholeni isizwe. Iyani nabendlondle nophaphe khanda kamenzi indaba kawulalela umuntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila. Okungapheli kuyahlola siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume zisendlini zesishamthetho ke ondini nokuyilapho besihlangene khona ke namakhosi sihamba ke nongqongqoshe uButhelezi. Igama lami nguPhiwe ngwakwamthembu. Asibonge kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo ukusuqaleni kuze kushayile isikhathi. Ngakho ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo inkosi inibusise.